Ngempela bafowethu kanti ngempela labo bafana onjoko bafuna ukuyiconfirma lento abasolwa ngayo nanga sethi uyiqanda le Grootman ayibona umuntu oqucula amasimba kanjena umkhaya mina ngiphoqele mina umkhaya uthi akekho lo muntu odlala ukhephethe lapha yabona nje ne-music video yakhona into efile into e-low budget kade bafika emculweni bayithola imali bayidla ney'febe bangaganwa bangakha abangenza lutho nje balendelana nomfana omncane manje ngiyazi mina lento lena ngempela ukuthi isho ukuthini ngempela ukhona umuntu angazocula umsangano kanjena ofana bebeshaya into yomhlaba futhi yabona futhi yabona ngeke upoison lo owenziwe ufa lapho hawu azashaya ngisho on goal egcekeni eyi madoda inyoka impi ngeke bafana bakithi ngeke yabona iy'ngane zikashobeni zinethalente eliyisimangaliso futhi tifana nazo ikhule ziyimele bese zihambe incika ukuze zikwazi ukuthi into yazo iqhame kahle ingabi namabibi eceleni ngoba uthola ukuthi khona isidalwa sakhe nje singayifuni into eyinonsense kodwa manje yena uncike kuyo manje-ke ayimfutha funqama lutho nje uhlulwa yini unjoko ukuba creative enough ashaye into eyenziwe oSminoff mfethu beshaya ama-rush hour i-creativity bethi babekhona bedla impilo ngedlozi labo noNkulunkulu basaya kude konke lokho liphi ipeni kubaculi iqanda le-Grootman hayi